blood eating from the palm of my enemy. Nigga ngwile champagne khona ngisiza ngicela ngikhiphe la nyamini embali izono zami beka intambo la ntanyini. I'm tired of doing this ngicela yizwe le message ikhona ngeke nginake sezongibeka emathulini kwaqala ngimoshakala ubaba ngicoshe emagcekeni usathane wangibeka isihlalo la eceleni wangifumbatha ngamandla sengimphathi la sokweni kumnandi kwesikhashana lo sathana kathembeki. I'm playing hard to get ngiyathandaza ngibambekile they trying to snatch my soul ngiyakhuleka ngicela ungizwe angicela ubambe isikhathi uzongithola sengiphothile le ndima esakadlala uzowathola angicedile I'm talking about, man. Sing. This is my G right here. Hey, I'm trying to read my life ngifaka ukukhanya la mhlabeni. Them demons wannified, okay it's cool mina ngisancengi. I'm tired of getting high solo ngifihla nale pain. Angicela kwasha izandla khipha igazi nenyembezi. I did all I can do mhle ngabaningi kodwa abangimeli. I feel like I'm a fool depression esengqondweni. Ngishola ngibamba isibuku lo ngibuza kanti ngonini. I hope mina ngiyathutha sengiyahamba la mhlabeni. I wanna hear the truth baloba ngihlebe emakhoneni. Ifikaza nokukhulu baloba fika la mhlabeni. Angicela ngiphe ithuba nami ngiphile la mhlabeni. I'm down on my knees ngiyagive up ngixoleleni. So Don't give up this corner. Abanomona sengithembe nomthandaza ngeke ngithole ngiyayonyoba. I know I got my body la manxeba uzowathoba. I need a shame week njengoringo nyagodola. Say no more, and I'm done by day one more. Why God say no more? Cause you know that is wrong. Trying to see what I did before, so I can make amends with God. Maybe that will help my soul, so I can breathe and reach my goal. Help me God. Yo.